Sasewulisi zimpene ngapha ngaphambili ngena ke manje mayini hayi mayini bafowethu nakho lapho khona iprocess yonke yasemayini ukuhlawa khona inhlabathi asinsizwa Pasagwele. Qual um passe? Qual um passe? Qual um passe, botão? Agora aí. Yang bon ke eNingizimu Afrika insizwa ke manje sodele duze wasemayini singela kuyo amayini nje manje ngibona siyafiva qhelile nansi ke mayini ngapha ubona nje ingcenye yayo le ubhekwe office no eminyango ekusangwenike lapho ke elingala ngezantsi ngapha ene office ngakhona bese ke kudlulela ngale lapho ngakhona khona abasebenzi kwanza kwethi nje wanibona ke niwe ke manje mina ukusebenza ke manje kuyimayini akushubile mfana Go
uhulumeni kuza abantu basesa bethina igazi uhulumeni kuza abantu basohlangana khona kophela abantu uhulumeni kuza abantu basesa bethina igazi uhulumeni kuza abantu basohlangana khona kophela abantu basesa bethina igazi asohlangana khona kophela abantu kuza abantu basesa bethina